Sikubingelele sikwamukele indaba zehora lesikhombisa nazi ezinohlonze ngalesi sikhathi. Kuboshwe abantu ababili mayelana nokudutshulwa kwabantu abane endaweni yokucima ukoma eMgungundlovu, kanti ungqongqoshe wamaphoyisa uthi kutholakale amagobolondo eyinhlamvu ze-AK47 endaweni lapho kudutshulwe khona kwabulawa abantu abayi-15 emjondolo yaseNomzamo e-Orlando East. Ngenxa yokuthwala kanzima kwamaziko okuphehla ugesi, Eskom ithi sizoqhubeka kuze kube iy'ntatha kusasa isigaba sesine sokucisha gonga ugesi. Ezibuhlungu eqenjini lesizwe iBanyana izobheka kwama-quarter finals e-WAFCON eMorocco kunabadlali abamqoka abalimele okukhona kubo noThembi Kgatlana ongeke saba ingxenye yalo mqhudelwano. Amaphoyisa KwaZulu-Natal abophe abasolwa ababili malungana nokudutshulwa kwabantu endaweni yokucima ukoma eSweet Waters eMgungundlovu. Kushone abantu abane kwalimala abayisishiyagalombili ngesikhathi abantu abahlomile bevulela ngenhlamvu ebantwini abebekule ndawo ngomgqibelo ebusuku. Umphakathi wakule ndawo usazama ukwamukela isimo ngemuva kokuhlaselwa kubulawe abantu abane kwathi abayisishiyagalombili baphuthunyiswa esibhedlela. Sekunxuswe ukuthi umasipala uqinisekise ukuthi imithetho elawula ukudayiswa kutshwala iyalandelwa. Iziphathimandla zikhathazekile zithi angaphezulu kwa-163 ama-tavern kanti ama-bottle store angu-50 kule ndawo. Singacela nje iziphathimandla kakhulukazi omasipala ukuthi babheke imithetho yabo abayibekayo bomasipala ukuthi abantu abadayisa utshwala iziphi izikhathi abavumeleke ukuthi bavule ngazo nokuthi bavala nini, ngoba sike sithole kusizakhamuzi ukuthi ngabo after 12 uthola ukuthi abantu siyabeza ukuthi basaphuma khona ezindaweni ezikhangisa utshwala noma ezidayisa utshwala. Asikaziwa isizathu sokuhlasela. Umnikazi wale ndawo uthi kumehlise umthwalo emahlombe ukuthola ukuthi amaphoyisa asebophe abasolwa ngaleli cala. Uthi bekungekokuqala kuba nesigameko esinje endaweni yakhe. Lokho ngiyakujabulisa ukukhombisa ukuthi amaphoyisa asukumele phezulu kulolu daba ngoba udaba olubi kakhulu lolu olulimaza indawo negama lomsebenzi. Amaphoyisa asethole nemoto ekusolwa ukuthi isetshenziswe abasolwa. Ya bakhona sesibabophile ngalesigameko esenzekela sesibabophile kodwa saqhubeka nophenyo. Bakhona esabafuna abanye nemoto lebekhulunywa ngayo sitholile nayo. Abasolwa kulindeleke ukuthi bavele enkantolo maduzane. Londi Khadebe, SABC News, eMgungundlovu. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubhekicele udalule ukuthi amaphoyisa athole amagobolondo eyinhlamvu zesibhamu sohlobo lomshini oyishintshayo i-AK47 endaweni lapho kudutshulwe kwashona khona abantu abayi-15 emjondolo yaseNomzamo e-Orlando East eSoweto ngempela sonto. Ungqongqoshe ephelekezelwa imeya seGoli kanye noSigaxa Mabhande bamaphoyisa bavakashela indawo yesigameko namhlanje kuseni babe nembizo nomphakathi okhale kakhulu ngobugebengu nokungabonwa kwamaphoyisa kule ndawo. Uhlinzeke ngeyimoto ikamu lamaphoyisa e-Orlando wamemezela ngokuthi uzojuba uphiko lwamabharethi kule ndawo. Ungqongqoshe wamaphoyisa utshele izakhamuzi ukuthi kuzojutshwa amanye amaphoyisa okukhona kuwo amabharethi azosebenzisana nalawo ase-Orlando ukuze kuliwe nobugebengu. Sizothumela amaphoyisa angazuba amaphoyisa azoba se-station, azoba amaphoyisa azoba semgwaqweni, azoba amaphoyisa azoba phakathi kwezindlu zenu, azoba amaphoyisa azopatrol. Ucele uthi kuneyimoto ezinhlanu ezizohlinzekwa estation samaphoyisa e-Orlando ukuze amaphoyisa azosebenza alwe nobugebengu kule ndawo. Khona ivene eyodwa yayipatrol la. Uthe uzonamlela uzonishiya mayihamba la uzonishiya nemoto ezintsha eziwu5. Nakuba kuke kwangaqashwa emaphoyiseni ngenxa yobhubhane lwesifo i-COVID-19 kodwa kuneyindimbane zamaphoyisa eseyiqashiwe manje. Amaphoyisa se-college awu-10,000 azophuma ke awe-South Africa yonke kuwona aseSoweto nase-Orlando kuphela. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubhekicele ukhale kakhulu ngokugcwala kweyindawo ezidayisa utshwala e-Orlando. 239 chippings nje kule ndawo le i-Orlando Policing Precinct. Ngaphambi kokuthi ucela akhulume izakhamuzi zase-Orlando ikhale kakhulu ngokuhudula inyawo kwengalo yomthetho kule ndawo zakhala kakhulu nangezinga lobugebengu eliphezulu e-Orlando.
Invisibility yamapolisa enomzamo uyigcina emini mhlawumbe ngo-1 o'clock okanye azozijolela ngamapolisa. Thina abomama uyipatrol ebusuku nabobaba mhlawumbe abobaba nababona ama-patrollers. Simbamba umuntu egangile with the goods uzise police station bamkhiphe. Nemeya yaseGoli ibiyingxenye yalembizo. The liquor board needs to be with us in this fight. As I said, we are concluding the city safety strategy, which we're working on jointly with the SABC and other law enforcement agencies. Njengoba kwashona abantu abayi15 ngempela sonto, kunabanye abangama23 abasalaliswe esibhedlela eBaragwanath khona eSoweto abadubuleka kulesigameko. Ungqongqoshe nethimba lakhe bahlinzeka umphakathi ngezinombolo zabo zomakhala ekhukhwini kulembizo. Uma ngabe unenkinga yokusebenza kwamaphoyisa, ungashayela ukhomishana wawo kuzwelonke enombolweni ethi 082 772 6616. Uma ungasizakali, shayela ungqongqoshe wawo ubheka icele enombolweni ethi 079 302 0100. Ngiphinde inombolo kacele ithi 079 302 0100. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli. Umndeni kaMthunzi Zwane oneminyaka engama26 ubudala nobe efundela ubudokotela namanje usakhungathekile ngemva kokuthi amaphoyisa ethole isidumbu sakhe emfuleni iLukwatini ngaseBad Plus eMpumalanga. UZwane wanyamalala ngomgqibelo eqeda kubuya nje ekhaya evela eFree State nalapho eqeqeshwa khona kuboshwe abasolwa ababili ngalesigameko. Impilo kaMthunzi Zwane obenza izifundo zobudokotela ifinyeziwe ngenxa yobugebengu. Udade wabo uthi bebenethemba elikhulu ngaye. Isidumbu sikaMthunzi sitholakala sinamanxeba amaningi kulomfula. Udade wabo uxoxa ngosizi lwakhe nangalokho akubona. Manje nje ngiyachucha. Mangilendzawo nje angibi right. Angibi right ngiyachucha. Sekubuya le film langalela langa. Umuntu ofika lana ngimthola. Ngoba umuntu oqala lo wamthola ngimi. Lomphakathi kuthiwa usuphenduke inkundla yamaqembu emgulukudu. We've been crying out to our provincial government to assist us. All sorts of crime, but worse, the gangs, the drugs. This is the problem in our community. Iphini likaNgqongqoshe wezokuthutha eliyisakhamuzi kule ndawo lifike lizokweseka umndeni enkantolo yemantshi yaseChief Albert Luthuli. Kubhlungu vele, not only kwifamily, nakithi nje sonke siwumphakathi kubhlungu ukuthi now we've lost a doctor to be ngenxa nje yobugebengu kanjalo. Umndeni unethemba lokuthi amaphoyisa azokwenza okufanele ukuze abathintekayo bajeze. Isikhungo esiphehla ugesi kulelizwe iEskom sithi kusazothatha amasonto ukuthi uphelenya umthelela ongemuhle owadalwa isiteleka seyisebenzi esasingekho emthethweni kanti futhi angeke sikwazi nokusho ukuthi luzophela nini uhlelo lokucisha konga ugesi. Lesikhungo sithi isigaba sesine salolu hlelo sisaqhubeka namhlanje ebusuku bese kuthi ke phakathi kwamabili kusetshenziswe isigaba sesibili salolu hlelo kuze kube kusasa ekseni lize liyoshona. iEskom ithi ukulahlekelwa kwamandla ogesi obekungalindelwe kubalelwa ku-14,487 megawatts isiyithole ingaphansi kwencindezi ngenxa yokusalela emuva komsebenzi wokulungisa amaziko ayo ngenxa yesiteleka. Unfortunately, due to the unlawful strike, we have suffered significant backlogs in maintenance. We've also had to operate the plants under conditions which are less than ideal. iEskom ithi sikwazile ukuvuselela ukusebenza kwamanye amaziko ayo kepha lokho akwenele ukuqeda uhlelo lokucisha konga ugesi kanti futhi asikho isiqiniseko sokuthi yazoqhubeka asebenze. Le nkampani ilindele ukuthola u920 megawatts esikhungweni esiphehla ugesi ngenuzi saseKuberg ngaphambi kokuphela kwalenyanga kanti ithi lokho kuzokwenza umehluko omkhulu. There were 6 stations that were directly impacted, partial or in full, during the industrial action period. Those being Duva, Arnott, Matla, Hendrina, Camden and Letabo. Now the loss in capacity was as a result of the industrial action due to no routine maintenance being performed, lack of time years breakdown repairs, lack of maintenance. iEskom ithi izoqondiswa igwegwe izisebenzi ezaba ingxenye yesiteleka esingekho emthethweni.
izophinde ibavulele amacala labo abacekile phansi ingqalasizinda yayo nabayibandakanya nezenzo zenkohlakalo. Iziphathimandla zemfundo KwaZulu-Natal zinxusa uNdunankulu uSihle Zikalala ukuthi asungule ikhomishana ezophenya malungana nokucwasana ngokobuhlanga ezikoleni zesifundazwe. Lokho kulandela ukuphuma kombiko malungana nophenyo olwenziwa ngokucwasana ngokwebala eGrosvenor Girls High School eThekwini. NgoMarch kulonyaka abafundi besikole samabanga aphakeme iGrosvenor babamba umbhikisho bezwakalisa ungenami ngendlela ke uthishanhloko wesikole aphethe ngayo. Babesola ke uthishanhloko nephini lakhe ngokucwasa abafundi abantsundu kulesikole. Abafundi bathi ke lo thisha ubatshela ukuthi lesikole angeke siyamkele indlela yokuziphatha kwezingane zasemalokishini. Kuphinde kube ke nezinsolo zokungaphathwa kahle kwemali yesikole. Iziphathimandla zomnyango wezemfundo esifundazweni zangenelela kwasungulwa ke uphenyo oluzimele ukubheka kabanzi lezi insolo. Uprincipal no deputy principal kakhulukazi almost usuku nosuku beqinisekisa ukuthi kuyazwakala ukuthi bona babathandi kakhulukazi abantu abamnyama. Including the management yesikole uyathola ukuthi akekho umuntu omnyama ku front desk management yesikole. Lo thishanhloko usevele umisiwe emsebenzini. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi uzophinde ke umbike ekhomishaneni yamalungelo abantu. Owengamele zemfundo esifundazweni umnumzana ukwazi Mshengo uthi izincomo zalombiko zizokudluliswa kuNdunankulu wesifundazwe. Okunye esikwenzile ukuthi sincome kuNdunankulu ukuthi asungule ikhomishana ezobheka zonke ke igigaba zokucwasa ngokwebala ezikoleni zethu zonke KwaZulu-Natal ngoba siyaqhubeka sithole ama allegations noma insolo zokuthi kunokucwasa kulesiya sikole kunokucwasa kulesiya sikole. Manje esingeke sikwazi sikwenza as a department ukuthi kusikole nesikole sifake ipanel njengoba senzile eGrosvenor ngoba lokho kuzosibiza imali kuzothatha isikhathi. Umnyango wezemfundo uthi uzokuthatha izinyathelo futhi kuloyo oliphini likathishanhloko. Isigungu esengamele ke isikole sithi siyawamkela lo mbiko ngethemba lokuthi uzokusiza ukunqanda lezi gameko zokucwasa ngokwebala ezikoleni zesifundazwe. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini. Omasipala abaseyindaweni ezisemakhaya KwaZulu-Natal bacela ukuba kubukezwe indlela omasipala bathola ngayo inkece kuhulumeni kazwelonke. Umasipala wakwaNongoma enyakatho yeKwaZulu-Natal uthembele emalini ekhishwa uhulumeni ukuze ukwazi ukuhlinzeka ngezidingonqangi abantu ababalela ku-300,000. Lo masipala uhlinzeka izidingonqangi ngemali ezigidi ezingu-250 owabelwa yona. Umasipala wakaDukuza eduze neTheku unesibalo sabantu ababalela ngaphezulu ka-276,000 wona wabela imali engu-2 billion. Ilokhu ke okwenza ukuthi omasipala basemakhaya bacele ukuba kubukezwe isabelo mali ukuze kwabiwe imali elinganayo. Rural municipalities are actually at the cold face of poverty. They are at the cold face of unemployment, and yet the funding that they are actually getting by way of equitable share is a pittance when you look at the backlog on infrastructure development. Ukusashazwa kwemali kwabanye omasipala abafana noMsunduzi kwedlule isabelo mali somasipala okaNongoma, eNdwedwe kanye nowaseNkandla behlanganisiwe. Umbiko ocwaningo lwamabhuku omasipala wakamuva uveze ukuthi umasipala waseMsunduzi usaphaze imali engu-907 wezigidi zamarandi. Inhlangano yohulumeni bezindawo KwaZulu-Natal ithi ibilokhu inxusa kuba kube nokubukezwa kwendlela komasipala abathola ngayo imali. The gap between the rural municipalities in terms of the funding is quite huge. As a result, the rural municipalities are receiving a minimal budget which impact on service delivery. Ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uthi babonisana nomgcini mafa mayelana nokuguqulwa komthetho olawula ukuxhasa ngemali omasipala. The funding model was based on previous municipalities, which were white municipalities that had a revenue base, that were able to collect revenue. And we based that model on the basis that each municipality will collect its own revenue, which is not true. Some of the municipalities can't collect revenue because there is no revenue base. uDlamini Zuma uphinde wanxusa omasipala basemakhaya kanye nalabo abancane kuba bakhuthaze ukukhula komnotho ezindaweni zabo ngokwakha amathuba emsebenzini.
Inhlangano iNelson Mandela Foundation ithi ingqikithi yosuku lokuzalwa kwayengumengameli ubaba uNelson Mandela kanye nemigubho yanonyaka izogxila eqinisekiseni ukutholakala kokudla. Nakube ngasekho emhlabeni kodwa usakhunjulwa kusukela kwethulu usuku i-International Nelson Mandela Day amazwe angaphezulu kwekhulu agubha lolu suku inhlangano yezizwe izophinda ibe ingxenye yemigubho. The Nelson Mandela Foundation decided that this year we will name the theme the Nelson Mandela Day 2022 around food and nutrition program with a call, do what you can with what you have where you are. We cannot believe that if we are to do that, if you're saying do what you can with what you have where you are, the likelihood and chances is you will likely be able to do something little. Eningizimu Africa kuzogxilwa kakhulu e-Eastern Cape. We'll be marking Madiba's birthday in Madiba's home province of the Eastern Cape, together with Nelson Mandela University, Green Development Foundation, ShopRite, and the Mandela family in the Eastern Cape. So our focus is on planting fruit and indigenous trees and promoting community and backyard gardens. Kulonyaka iqembu iLadysmith Black Mambazo liyingxenye yeinhlelo zokubungaza usuku likaMadiba olugujwa umhlaba wonke. Ukuzwa kabanzi ngokubandakanyeka kwalo sixhumana ngeZoom nelungu leqembu uSibongiseni Ishabalala. Mshengo sikwamukele eindabeni zakusihlwa sitshele yini iqhaza lenu emcimbini yokugubha usuku iInternational Nelson Mandela Day. Siyabonga kakhulu ukumukeleka ekhaya. Si-Ladysmith Black Mambazo sikhethe ukuthi kulonyaka senze ikhonsathi ekhethekile yokukhumbula uTata Madiba. Njengoba uTata Madiba sibe nobudlelwano obuhle ezimambazo kusukela ngesikhathi ephuma ejele siyocula kwibirthday yakhe ngo-1993 okuyilapho asimukela kahle khona wase yasinikezwa amazwi enkuthazo ayethi umculo wemambazo ubukade ubakhuthaza ngesikhathi besesejele. Ngakho ke ufisa ukuthi imambazo iqhubeke ibe isibonelo esihle kubantu. So ukuze abantu bahlale bekhumbula ngaleli qhawe sisikhethe ukuthi njalo ngonyaka njalo ngalesi sikhathi sokucelebrate ibirthday kaTata Madiba senze iconcert ke thina njalo kuzothi ke kulonyaka ngomhla ka-17 kuJuly senze iconcert eJoburg Theatre ngo-3 ntambama lapho soke sikhumbula khona iqhawe lethu uTata Madiba. Siphinde futhi sikhumbule iqhawe uBaba Shabalala owakwazi ukuthi athathe lo mculo owawunganakiwe wesintu awuthuthukise uze ufike ezingeni lomhlaba. Sibonga kakhulu kuSibongiseni Shabalala besikhuluma naye ngeqhaza lemambazo einhlelweni zemigubho yosuku likaMadiba ngomsombuluko uzayo. Beluphansi uhwebo lwerandi eyimakethe namhlanje. Libiza u17 rand 6 cents edoleni lasemelika libe u20 rand 27 cents kupondo kanti lungu 17 rand 18 cents ku-euro. Ipula laseBotswana libiza u1 rand 33 cents. IJSE ivale inkomba yezabelo yehlile. Igolide libiza $1,736 i-ounce, iplatinum libiza $873 i-ounce, uwele ongahluziwe ubiza $104.86 umphongolo. Iqemeke engeqwantwala ibanyana ngaphambi komdlalo wayo wama-quarter finals eWAFCON neTunisia ngolwesine. Lokhu kulandela ukulimala komunye umdlali uThembi Kgatlana emdlalweni wayizolo neBotswana. uKgatlana kudingeke ukuthi ayohlolwa ukubheka ukuthi ulimale kangakanani. Kwase kuthi kudokotela weqembu uRodney Mukoka waqinisekisa ukulimala kwakhe wathi uzobuyela ekhaya ezohlinzwa. Omunye umdlali olimele futhi nguJermaine Sioposinwe. Everyone that year is important, number one. That's why we're a team. We play together, we play for each other. And, you know, the girls that come from the bench have the same energy that the starting 11 has. That's why you see the rotation of players. If you're not playing, they're there to support the other girls.
Mbukeli, uma lezi indaba zikuphuthe lapha, khululeka, uzoyithola ku-YouTube ngamagama athi SABC Izindaba. Ube nobusuku obuhle nobuphephile, usale kahle.